Ngiyabingelela nina besilo. Ngibingelela emagumbini amane omhlaba. Enyakatho naseningizimu, empumalanga nasentshonalanga. Wena kaNdlovu. Baye. Ngiyabingelela nina bezulu eliphezulu. Ngiyazithoba kunina. Ngiyazehlisa ngizocela ukuthi cela niyeke indaba yesitela. Bamzomthatha umuntu wakho ulibele isitela. Yekelani ukusabalalisa amavidiyo esitela nigigitheka. Uhleka mina nje kusasa kungawe. Ngikhuluma nje usemshadweni. Awucabangi inhlento yona uyibukela kude. Ayikho kude, ngabe uyibuka la eduze kwakho. Njengoba ujabula kangaka wena. Ngithi ke mina nginesicelo sokuthi kuze umuntu wakho bengamthathi thatha nansi namathela kimi munamathile munamathelise kuwe anamathele kuwe athi thaqa angehlukani nawe kuze noma ephuma enkonzweni ungabi nenkinga ukuthi umuntu bazomthathela umuntu wami akanamathele kuwe umuntu wakho kube yisithaqa mufake nansi namathela. Angithandi ukukhuluma isikhathi eside, angisuye umuntu okhuluma isikhathi eside, ngikhuluma kanye nje kuzwakale. Inamba niyayazi, inamba la ekhaya itholakala kuphi, ngeke sakuchaza lokho. Angithandi ukukhuluma isikhathi eside, kuze umuntu ahambe alokhu ephume njalo ayochama. Cha, ngithanda ukuthi ngikhulume nje kanye bese kuyezwa. Ngithembe kuzwakele ke, hlukanani nesitela. Wena kaNdlovu.